sebenza noMaxwell Mngadi ukushaya kwakhe lezangoma lezi uthwalufu loSamson yazizwe induku zikhala emini zikhala enyameni ngiyabona lezo ngoma lezo ya kwase lezo ngoma wayiphambili kampela uthwalufu ya wayesekhona phela endimeni bese kuzoba omunye uMaskandi wayekhona futhi endimeni ngalezo khathi ungane zamfisa nokuhamba lomvayeliso uma bezothi wobiyeka maliya ngobiya ngoba la kwehlula ya ukhamba ifikile naye ngenkosini yakhe ukhamba lomvayeliso wayifikile napho koMaskanda ke abaduma ke impela baduma hayi kodwa kahle ubusanda kuqala wangakathathelwa notice phela kodwa bona baduma phela uMaskandi lapho baduma ngoba nje babehambe enyaweni bafika ecathulweni zabo Phuzishukela bafika enyaweni zabo Phuzishukela kakhulu akunjengoba ukuthi angimncane mangisesibayeni lapha ngivakashile khona ayidlalisa ngalo 7 angizingane encane Phuzishukela athi ebethama ujoga nadlala kanjalo Phuzishukela noma segula Nkosi yami ngiyamkhumbula yabona ngaba buhlungu ngophuze chemist ayiphuze Phuzishukela ngaba buhlungu ngaye ngoba ngikhumbula egula angifuni uqamba amanga phambi kwakho Manqele ngithi wahamba ngambone ngasekho sehambile kodwa ngiyakhumbula khona esibayeni egula khona isikhathi engangafika khona esibayeni ngamthola epassagini wathi bawukhuphuka idebhisi lapha esibayeni ukhuphuka bese ungena epassagini usuza ema-resal room ngapha ku-right kwakuyindlu yayihlala uZulu ayisecurity nyana nje nabo khona umunye baba nje ngiyamkhohlwa ababehlala nje khona ke lapho phambi kwalowo mnyango loyo engambona khona umfoka Bhengu egqoka okhakhi nengcabelela yakhe ayiclean hlali bamhlophe ingcabelela yakhe lo khakhi bakhona beclean ngamtholelele nje mina evundlile nje kunesitulo noma cha phansi emithini phansi lele nje so yikho ngithi angifuni uqamba manga ngithi ilapha sedlule khona ngimbona ngoba nami ngadlula nje ngabona ukuthi ulela zange ngibingelela zange ngizolutho ngangena eRezal la ngaphuma futhi ngahamba sikhashinyana nje ngezokuthiwa awu indoda hey isishile asekho emhlabeni umfoka Bhengu angazi ukuthi kwakuyilokho yini nomhlamba wahamba ngakusasa wakhona nganini mhlamba ngake ngiqamba manga ngithi washonela kuphi ngiyamaza ngifuna uqamba vele lezo nsuku umbono ayibambekile vele ebambekile kakhulu ebambekile awuyidlozi lamaskandi madodana yabona nje abantu bangakutshela kahle ukuthi washona kanjani yibo obungani ngubani laba be special 5 ngoba babesebenza nabo ngoba naye mayirekhoda uPhuzishukela wayeshayelwa huyu ubongani ngubani ama-drums i-bass guitar idlalwa umluyi indlabaluyi wayethi mayimbiza ulokhuza uPhuzishukela ebiza umluyi athi le ndlabaluyi ayishaya i-bass yamuntu loyi kwathi makuhamba akabe sashayelwa undlabaluyi washayelwa uBoxer owayedlala njengoba ngeke ngalimention igama lama Disco Brothers Disco Brothers yayibheka amatshitshi bukele Perfect TV lapha emakhaya ngiyanimukela igama nguShepard kaManqele dabuka phansi empembeni kwahlabisa isigodi njengekhansela leni sengiphinde ngadeliver futhi phethe ubaba uDumsana uNgcobo ngiyazi kama 2K yalahleka lapho ukuthi ubani ubaba uDumsana uNgcobo ubaba uDumsana uNgcobo ke kodwa manje osaziwa ngobaba uMntambo oyisebenza kakhulu nobaba ikhansela ayalazi ke ikhansela igagule leyana hey nayi insizwa ke mawuzo lapha esigida lapho ohlanyisa abantu kakhulu nangu ubaba ekhona baba asekumukela kwiPerfect TV angibonge isikhathi sakho uzozivakashela namhlanje hayi ngiyabonga nami ngiyabonga ukuthola ithuba ngiyabonga ukuthola ithuba hayi ngibingelele nje nami kubabukeli bakho bonke abahle hayi ngithi hayi ngiyabathanda ababukeli angazi ke noma bangithanda yini nawe abakuthanda abanene bethi umuntu ongasinika umlando wekhansela ubaba uDumsana
Amazi nami ubani lo lethani inamba ethi angisenayo omunye inamba omunye ngase ngigcine okhona umfowethu ogcina ngihlanganise nawe. Okay, ikhona indoda yangifonela lapha nami. Yangicela ukuthi hey man sicela ukuthi ake sihlangane nawe lapha man babudumisana senze u1 no2 no3. Hayi kwasho ukuthi into engizaziyo lezo ngihlale ngizibona zenzeka ku TV akusange kube into engithusayo. Hayi ngavuma ukuthi hayi mawunesikhathi uzongithinta. Saphinda futhi sathintana nayo ngathi mangiyibuza eminye imibuzo athi hayi kahle kahle baba uMntambo umuntu kahle kahle kuyena okudingayo usibani ba umfoka amanqele okudingayo uyena ozosebenzana naye ke ngqo ngathi mina hayi akunankinga ngomnika amafoni number amangithinte sizoyixoxela nje kube mnandi sibhunge njengamadoda njoba akunika ka ama number ke ndawo lokhu busy kungithinta ke ungithinta ke hayi insizwa le ngiyivuma sengikhohliwe ukuthi ufaba kodwa ngiyabonga kakhulu fami ngiyazi uyayibuka lapho khona hayi yona lento ezimpela yangibamba impela ngibambele eduzane yathi hayi ndoda ngicela ukuthi uvele kusetshenzwe kwenziwe into nje njoba ngeke ngasho ukuthi hayi into engizaziyo ke lezo vele zenzeka futhi ke siyazi ngoma thina into njengalezo nabaculi bakudala uyabona ya ngoba yabona nje abantu abaningi abazazi into ebezenzeka ngesikhathi esiphambili nentsha namhlanje ayazi ukuthi bekwenzeka ini ngesikhathi esiphambili yabo futhi ngesifiso sami mina ngiyafisa ukuthi ngempela izingane zethu zingene impela kakhulu kulokho ezingenile kulomculo lo wethu oMaskandi kodwa ngiyajabula ngoba uyazi imfoka amanqele angifuni ukukukhohlisa lento leni akimi namanje isaseyisimanga namanje uyazi thina kuMaskandi ndoda ekwakuthi gqwa uMaskandi nje kuyinto nje futhi into ongayithathele engqondweni uMaskandi ichaza kwakuthi nje gqwa thola uMaskandi udumile usibani yabona nje nami nje ngikutshela iqiniso nje limsulu njengoba nje bezingidlalela uMaskandi kangaka nami angizange nje kuMaskandi kube into esegazini lami ngoba ngathi mangifika la eGoli mina 78 ngafika la kwenye group bebebiza ngokuthi ivuma zonke band ngalezo khathi kwasashawa lomgqashiyo lona ngempela ke hayi indaba yokuze kwasadabuka inteku lapho yaphela kwakuthiwa ivuma zonke band leyo ngayithola ngaye joina ke eLove Street eDockey House indawo yomculo ke leyo ke yayifundisa abantu umculo lo ndawo leyo kodwa ke mina ngizaye ngofunda umculo ama staff notation ngani ngoba thina uyazi basibuye emakhaya umculo lona into esinikwa abantu abadala ithalent leli ngangifunde ephepheni ngaya ngifunde ephepheni into esegazini yabo kodwa ngathi mangifika lapho ke ngamukeleka kamnandi ke ebhendini ngasebenza lo band leyo cishe nje abo 6 months or 7 months eyayidlala lo music loyo ngishayela intombi isiginci lapho ngidlala ibass guitar ngifundisa enye insizwa la ngubane ingifundisa yona ibass le yokuthiwa ujabula lo insizwa khona isaphila namanje uthisha wami lo ngisho nje konke engikwenzayo ngithi nanga umuntu owangifunza uthisha nanga umuntu owangifunza ukobela hey lensizwa lena kuthe nje makuhamba isikhathi kwase kufika umfowabo wayo lensizwa lizelamani Zalamani yafika lensizwa le ngangiyazi nayo lensizwa le lefikayo ngiyazi lesibayeni wakwazi ukuthi conductor sibayeni emculweni isibaya awuyini iqembu hey hayi no ngizokucathulisa kwakune company egalo okuthiwa sesibayeni igalo kahle kahle ayiphethe imkhakha emibili yomculo kwakukhona elinye iside wakuthiwa mavuthela bese kuba lenye iside kwakuthiwa sesibayeni kwenziwani ngesibayeni esibayeni lapho kwakhona khona amaqembu amaningi indawo emculo kwasi isibaya lapho isibaya sika Hamilton Valanzimande Nzimande usashiya ke emhlabeni ke Hamilton Nzimande babebiza bethi abanye babethi GRC bathi GRC kusesibayeni ke lapho ke
lapho kwakhona nje amaqembu amaningi manje omatshitshi not amatshitshi amhlophe amatshitshi angithi ngitshele ngathi kwakusekhona umculo loya uyintombi zayiqashiya phambili lapha khona izimbongi ezathi masishaya ingoma zishaya ihlehlizana zithi ya olubahamba lingasho ngiyakutshela kwakuthiwa izimbongi ke le lapha kwakhona amatshitshi kwakuthiwa usizwe namatshitshi yes ya kwake yona edwa ke usizwe akaseningi imbongi akaseningi ospanela odingani sikhosana babe baningi imbongi azaziningi phela omabhawodi yabona omthunzi lo hade buphuma lapha lo sefikayo lo fikayo ke uphuma lesosibaya leso ungubani ebe idramist yamatshitshi edlala amadrum kumatshitshi uma efika la eJockey House kuvuma zonke band bahlanganeke nobhuti wakhe hayi kwakusekhona ke omunye ubaba okuthiwa uTiba uMasikane wayisikhulu naye namaqembu ephethe omagugu esimanje osisana Mnguni izilamane zokusana uzodwa uTupi bantwana bakaMnguni lapha engazi ukuthi basaphila nabanye bakhona kodwa usisu usana Mnguni ukhona yena kule minyakanyana nje ngengambona ngengaya kwakhe lapha eZondi lenze zothe mayifika la yasithi hey mfo ake sithi uyawo ya eke sishaye manje le style lesi somgqobanyawo siphume manje la kule style lesi sendlekizana la umbhaqanga lo yakudala eke senze something hayi kwakhulunywa lapho ke ngangisemncane phela hanga 20 years hanga 20 years angimncane ngakazi lutho nje ngilandela nje ngemuva yabona nje ngempela ungubane uJabulane kimi wayefana nobaba ongizalayo ngendlela engifundisa ngakhona umculo nawo ukuthi into eyenza ukuthi mina ngikwazi ukulalela isinkwa nginika sona ngikwazi ukusibamba ngazandla zombili ngisifake emlonyeni ngingasilahli phansi ngangisemncane bebadala bona ngisuka nenhlonipho yasemakhaya ngoba ukuba mhlawumbe ngangomuntu oyayokushina yasoxabani phela ngendlela engikhakhabeza ngakhona ayikancane yo iband yayizimtshela ukuthi hayi man usemncane lo mfana umthethisa manje molokhu umthethisa kanjena uyamconfuse yabona yabo nami ke ngithule ngijabule nje ukuthi bamtshela ukuthi hayi phela angindiphe kwakwenzeka phela ubhimbe uma usafundisa hey manje mayangabhimba ndoda wayengamind ukubeka ukulungisa kancane la kancane lesihlisi kuba iyathinte okay manje uphozile ozo edit okay manje akufiki ukuthi hey angigive up kulento lo muntu omthethisa nje wendod ithi ngikutshele ngangithi uma ngiza iLof Street ngoba besireza kakhulukazi ngama weekend sometimes ntambama ngoba bengisasebenza eBaker eMalvern East ngisebenza eOlympic Bakery ngishayise emini yabo u2 washayise ngapha ngaseJozi ngifike laphana ngithola ukuthi iband ayiphelele ngithola chance ke manje ukuthi ngipractice ngedwa ke manje thola ukuthi bakhona nje ababili abathathu yabona nje bena bengincedisa nje bengikhuthaza futhi babeze besho futhi ukuthi hayi yabona umfana lona ukuba nini emdala beyakayivula into eyenziwa uJabulane ngendlela amkhakhabeza ngakhona lo yamnumzana lo bengamandi ukuthi mayengabhimba nje avela athi mfo usho ukuthi awufuni ukudlala isigenge ne awufuni ukudlala ni avela beke isigenge sakhe phansi asibeke sacasuke icasulwe yimi ndoda uvale ngiyoba nalo
ngizwe umoya wami ugcwala isifuba sigcwala umoya angisakaze ukuphefumula sengithukile sengibhimbisa intombi lapha bhembela intombi lapha ifaka amathawula ibhekile eveza amathenga kumnandi lapha zadansa idali sezimileke nazo yilokhu zithi sengibhimbile phela manje ngibhethile intwana bathi bhethile intwana seyilokhu zimile intwana ayiqalwe phansi ke iqale futhi ingoma hayi ngisho hayi ngacathuza nje kancane ngibuye ke ngize la kule ndoda lena ke eyafika yeza kumfowabo yahamba yaya kumasikane kuTitus loyokhulumisana naye ukuthi bafuna ukwenza igroup yomgxobanyawo kanje ngoba lensizwa le yakangobani nakumasolo brothers ibikhona ibinceda ngama drums la kusimanje binceda ngama drums igenga sesibayeni yonke leyo kwavunyelwa nakhe okusho ukuthi maqalwa ke manje bese kuthiwa no akufuna igama leband ke manje usuba woba aleke siyibize ivuma zonke band phela manje seshaya omunye umgaga manje uyabo hayi baqhamuke negama ke bona bathi special 5 abafana abahlanu sasibane abantu ababamba insimbi abadlalayo kwakufike kube izezilamanzi kangubani zoyi2 uJabulani lead guitar yimi bass guitar uye umfowabo obese vocalist engasashaya ama drum ngithi wafika wazocula phela kufonwa le band nje special 5 uye oculayo ke manje bese kuba yini insizwa wakuthiwa uTawu bese usithi ke udlalana uTawu uTawu rhythm kwakusekhona ama rhythm guitar yeah so manje ba 4 so 4 kodwa bakhona abanye abasebenza nathi uyabona abangangeni kodwa studio abadela ukuperforma nathi uma so perform sithathe we one simfaka senze 5 sama soshaya album esithombe special 5 hayi yaba nedumela ke ngoma yokuqala nje hayi yaba nedumela kakhulu ayithi ukuthi lapha esivela khona hayi yaba nedumela kakhulu yaba nedumela okusho ukuthi nami njengoba nje sesishaya le ngoma lena manje yomgxobanyawo shaya style manje lesi soul brothers o disco brothers obani hayi no senyabamba senyabamba kusefana so ibothi intwana hayi senyabamba ngoba ngiyakwazi ukwenza album kwakusa recordwa ke kudala ke ingoma mhlawumbe mhlawumbe nje u4 ama single yeah khambe phela record futhi ebese kuthathwa zonke lezi ngoma aldini record sezahlanganiswa sekwenziwa iplate uyalazi iplate ngiyalibona elikhulu leli yeah iplate Zizulu sakhona ke lokho iplate kwenziwa iplate LP ke ngamafishane yeah so ke ngase sengibona impukaneni kwangasafani nokuhlala impela ngoba ngakwazi ukuzirecord kanti ngingajumpi kakhulu kanti njengoba ke ngangisabhimba yabona ngakaya ngade sahamba saya esibayeni khona kwa record senza ingoma ezo4 mangaphosisi senza 4 side hey yabona lapho ndoda ngangiqala ukungena e-studio nje ngangingayazi into ye-studio ngangizwa ngendaba ngangizwa nje masisi ixoxela singama gents emakhaya ngisafunda isikole kuthiwa hey yethu msana yazi uma urekusha abantu ababuya la eGoli yazi uma urecorda kube khona ilambe libovu nelihlaza njenga report makukhanelele libovu kuthi siya record makuhlaza msamile emqondweni nanje ukasela leyo nto nje ukuthi uma urecorda kwenzeka so and so ngithi ngizwa nje ngabantu basemakhaya hayi nangempela ngithemba ngiye e-studio ke njengoba ngitshela ngithi ngangiqala ke ukuyongena e-studio ndoda phela lemla ngangipractice khona ngangipractice ngesiginci i-bass guitar yayincanyana yabona yayicishe ilingane nami okuyi-clear sound lokho angidlala ngakho manje mase ngifika lapha negalo sengiyarecorda manje nansi engineer laphezulu ama-producer siphansi thina sibabuka phezulu nantshe yalambu lela bengitshela ngala bantu libovu lihlaza hey ngithuleke hayi kuhlanganisa uqeda ukusethwa yonke into lungiphethe uvalo njalo ibasket yakhona ke la yangempela phela ibasket ama hayi lokho engipractice ngakho lokho okuncanyana yangempela ke le basket ayi ndoda kusho ukuthi lo ubhuti lo owathi akwenziwe iband special 5 enomfowabo wayesadlala ama drums engakabi khona special 5 sasa record lezinye ingoma
esayirekhoda nje ezinye ingoma angathi ke ngasho ngathi beyidramist kwathathwa yena kwathiwa yena uzoshayela amadrama bamvalele ekhoneni laphana kwenye indlwana encane bavala uhlala ngaphakathi into angayijwayelanga ngiyazi leyo nto mina udramist wethu uhlala sithola sonke la futhi amadrama akhe lona esipractice naye kubili kuthathu njengamakopinyana nje naye akalazi idrama umuntu oyicothelayo nje sayifanela nje naye uma ngabe ke esefakiweke lo yabhuti lo lapho ngubani ubongani nakho ke ingoma soyaqala ke manje umfowabo lo lujwalano le guitar kufanele ngene phela manje hayi ukuthi ayidlalayo ngiyazi ngihlale ngidlala njalo mayidlala ngiyambheka njalo ngebass yami indaba ilapha emadramini lo muntu professional kakhulu akafana lo wami engipractice naye mina uyabo lo muntu arole ndoda ukhala kukuthi pa hayi kuvele kuduba 9 kimi ngazi uzokwenza njani into engakaze ngiyibone leyo mina yenzeke emusicini umuntu odlala amadrama kanje angikwazi lokho ngabheda hawu qalwe phansi uthi hayi no hayi mfana emncane aphinde futhi but stand by asibe stand by but rolling engibheke phezulu khanye lelo lami ayiphinde lo mjinja lo jabulayo aphinde lo I dominate the game hayi bangiphuca isigini akhona nje insizwa edlala ibass guitar kusimanje manje hayi leyo insizwa leyo yayijwayele ukufika la sipractice khona njalo mayifikile ifike ngiphuca ibass yami kube yona ipracticeayo ngidube njalo mina ngicasuke ngibona ukuthi lo muntu lo okuyena uthisha wami wayamvumelele umuntu angiphuca isiginqi sami yabo athi lona ngelilanga kimi wendoda uyabona lo muntu mayifika noma ngabe ubani abafika abazothatha ibass ku ungaboduba ohlala ubheke ufunde manje lo suku uduba vele ngangivele ngidube lapha eLove State ngihambe ngiye phansi ePhuthukezini ngiyodlela ejukebox ngo2 cent ngiyojive le phansi angisayingeni indaba yaphezulu lapha eMareza sengicasukile ngithi hayi wathi maye ngitshela lo kwathi no ungabaleki ungabashila abantu hlala nabo babheke ukuthi benza kanjani yabo hayi nangempela ke bangiphuceka ibass bayishaya ingoma yokuqala lo muntu lona kuthiwa Morris wayishaya ingoma yesibili ha thema zokwesithathu ngathi never ngeke kanti bengipractice ini hayi ngavele ngaqonda koye ngamphuca kwakhona insizwa akuthiwa semjibilisa edlala le guitar kumatshitshe yayi ngifavor ke leyo insizwa le yathi yasini Thumsani ngizokubhithela ne ungamnaki lo wena nake izandla zami ingishayile izandla ithi imaqala ingoma ithi bheka unyawo lwami nezandla ngambheka lo muntu ngayimbheka hayi ngashaya ingoma ngayivala bajabula phezulu lapha bajabulela bakufika esibili ukugcina ngayishaya yabona ngolanga lelo ngangihlala emzimba lapho hostel ngayolanga la ngizange ngiye hostel masishayisa la negeng ngahamba ngayizola kobhuti laba basezola abe special 5 ukuthi special 5 ngijabule nje ukuthi ngirekhodile nabejabula ukuthi ngijabule cha ngishayile manje angaze ekhaya ngangenza bangibone kodwa ngayibhala incwadi ngabhalela ekhaya ngathi ngirekhodile egoli uyabona nje angifuna ukanga manje ngafunda kanzima ngempela mesiginqi ngafuna ukukhohlisa ngafunda kanzima okay saba khona ke special 5 njengoba ngishilo ngathi sakhipha ingoma yokuqala ukuthi lazivela khona hayi yashaya hit hayi yadla phansi saba iband ke nje yaziwayo sengiyibambela ke nami ke ngasancenga umuntu sengi right naye kuthisha wami esezwa ngami ke manje so bro wayesezwa ngami angithene besebenza ashayise late mina bekunokufika la eRezal elinyana kufike ngibamba ibass ngenza ingoma ngikhompoza athi afika thola ukuthi sekhona icomposile ngithe wendoda awubamba igitara lapho ngithatha ibass yami ngidlale lo ocula ku special 5 bese sikhona special 5 angithi lo ocula ku special 5 mayifika naye
ngifike ngimtshele ngithi endoda ngikhande nansi ingoma kanje ngangigude kucomposing ngimncane yes ngigude compose ingoma bangifakazele naba kube mnandi esezwe ngami naye ungubaye lo Thando ani mase yakwazi ukudlala basicela nje manje ukuthi yabona usubona ngalezo khathi insizwe ibingisiza ngathi ngibona ngathi ngihlukumeza ndodazi ngisebenza eBaker bengimphathela izinkwa namakhekhe ngincenge ukuthi angithethisi kodwa uyazi masiqeda ukurehearsa sesihamba selokishini sigibela isitimela ngizofika ngehle emzimhlophe ungaphika ukuthi kaxatshana iRazor asizwani umhlobo silambe sithenga ukudla endleleni sidle soyithuba emnandi ake singene eRazor phela konke lokho ihamba kanjani special force ke emakethe hayi sihamba kakhulu saduma kakhulu hayi ugroup kaMasikane bathi phansi kwesikade bemhlangeni hayi sasihamba kamnandi special 5 kakhulu ambindawo saze sayiphelela ke special 5 njengamanye amaqembu amaningi nawa hamba ashabalala maningi amaqembu ashabalala omgxobanyawo lwakudala obangani omashulesi amaswazi emvelo angeke ngiwaqede ngoba namaqembu amumva nje kamumva nawa kwethu kahle nje umgcoba wethu uqala manje ubuyiswa ezinye insizwa lapha khona insizwa yakaphosa yona eyashapha azingonyaya impela ezama ukuthi isilwele ukuthi umgcoba ubuye nenye yakahlatshwayo ukuthi ubheki yasishiya ke emhlabeni yabona abantu ke futhi akubona bodwa bababili labo kukhona abanye abasilwelayo ukuthi awubuye lo mculo ombhaqanga lo mgcoba nyawo wona usuyaqala manje impela uyabuya manje uyawuzwa ngoba nangolwesihlanu kugubhu lwami umfokangema lapha no Sisi uhelicopter hayi impela hayi bawufaka impela nje bawufaka nje impela bawufaka uyabo kufanele nasokhuzini beyudlala izintatha kusake manje yazi masukhuluma indaba sokhuzini kuba nenkinganyana ngoba kukhona into esimangazayo nathi ukuthi ngoba singabantu base South Africa sidlala umculo wesinto othandwa abantu ingani ungamukeleki ngokusemthethweni la kokhuzini udlala njengosigiya ngoma udlale nje uyabona manje mancane amathuba yabona nje iqembu ukhansela no JBC esawakha naye iyinkunzi ngoba ngithema sengihamba ibanga elide ku special 5 hayi ngabacela ngathi hayi ngamse ngicela ukuphuma inxiwa ngase ngifoma iqembu leyinkunzi ifoma noma izinkunzi ngifoma iqembu lezinkunzi ngedwa ngahlupheka manje mangenza iqembu leyinkunzi ngoba ngangicela abantu bangiculele ngisengikompozile ingoma zo10 ngizenzile zazu12 ngizikompozile ngedwa zonke ingoma zi-right ngifuna nje uzongiculela khona iqembu wakuthiwa izinkanyezi kwakuwabantu abespecial 5 babedlalelwa yitla abafana lapha zazi under special 5 lezo nsizwa lezo kuthiwa inkanyezi uThulani umfakambatha noSikamela umfakamthimba yazi ngamcela nawo Sikamela ukuthi angiculele wabamba wayeka cela noThulani wenkanyezi abamba wayeka la ku special 5 sekukhona enye insizwa yakangubane eculayo naye egude eculeni esuka le ekhaya yesithathu abandawanye bonke labantu isine album yayo eyenzile nayo nakhona udlalelwa yimbhesi yakhona dlalelwa yimi ngoba nazo enkanyezi dlalelwa yimi ibhesi sengiright kule bhesini sekusele nje manje ukuthi ngikhiphe lawo mangwevu engazo ngangizowathatha phela ngoba ngase ngikwazi ukwenza into efanele yenziwe hayi uyazi bangichitha bonke abantu impela bangichitha wazi ngithe ngalindele nje lensizwa kaNgubane le yafika kimi yathi Dumsana hayi sengicabange kahle ngathi ngicabangeni athi hayi nomfo cabanga ukuthi sibe sonke egroupini leinkunzi ngathi mina wathi hayi ngizoyicula ngathi mina mfethu asibambisane sobabili ngiculele lezi ngoma wena uyabo asibambisane ngoba nazi ingoma zikhona nangempela usayiculela kamnandi sayishaya ingoma yamnandi sahlukanisa ama-composer ndoda ngoba ususebenzile hayi asibambisane ezinye ingoma zakhe ezinye ingoma zami asibambisane sephambili sakala kanjalo kuyinkunzi ke hayi nazo inkunzi hey ashisi album yokuqala nje ayithi into enhle hayi yavutha amalanga apha impela afuna uqamba amanga ngoba kwafona omunye wakangubane futhi lezi zinto zangubane owayesekhaya eGreytown ezwe emsakazweni ingoma wafonela labo bhuti bakhe laba abasegoli wathi madoda
kuneband lapho kuthiwa inkunzi ngeke naye ezwa nobani laba lanto le bazalele Sport 5 lathi hayi uthokoza uthi msana wathi hey labantu bangenele ngapha iyathengwa le LP yabo kwakusama LP ke icassette le engakangeni gxili kwakuse LP ipaplate hayi nangempela kwaqala kanjalo kwenkunzi awukho ungazwani kwi special force abaqala no akuzange bekhona ukungezwani ngoba yize sengineqembu kodwa uma kibe studio yimi bathi bengilanda ngizorecorda futhi uma ngabe beyoperforma somewhere ngiyaqhubeka ngidlala khona ibass. Inkampani yipho ekuphethe sasingaphansi kwe Wiya ne Special 5 yona enenzela yonke into yona iWiya leso kwagcina sokuyi task yagcina sithathwe igalo kanti inkunzi uma yabona nje njengoba ngichazela nje ngithatha le phathi kuvuka nayo kancane kuvuka nawe ngoze ngifike kunyaka lo esaqala khona ke sahlangana ke sonke ke njengoba sengiyiphatheleke inkunzi inkunzi zona zazisemoonshine iMoonshine yayine producer wakuthiwa uMoses Dlamini uBrajabu owayekade vele esebenza khona eSibayeni kwahamba khona eSibayeni wagcina eseyiproducer yama Soul Brothers. Inkunzi ke njoba sezikhona ke ndizikhipha ingoma eshisa ikhotha sengirecordile ke noKhansela sengirecordile ke noKhansela khona lapha eMoonshine uKhansela ke nihlangana kanjani kuqala uKhansela ke sihlangana naye nje okusho ukuthi uma ngisafuna indlela yokurecorda izinkunzi ngimthole umnumzane uDlamini nakhona umnumzane Dlamini angiyitholelanga mina ngatholelwa intokazi yaseNewcastle ebicula kumatshitshi leliqembu engalibala qala ngathi kwakuthiwa usizwe namatshitshi imbongi yabo kwaku usizwe idramist yabo kuhuye lo Bongani Ngubane oyise leader eSpecial 5 lead vocalist yethu intokazi lena ke ithi hey Dumsana athi lokhu ukhala indaba yokurecorda kwasho kwacima ngikukhulumele noJabu ngithi ngikhuluma noJabu athi yebo hayi athi ngizama ukuyombona usekhulumile naye angehle ngiyele izansi epresident ngiyombona ngisuka kuphi ke Doke House eIlof Street hayi nangempela mangifika lapha kuBradlem athi hey ndoda ngizwile kanje manje uma ngabe angifuni ufake enkingeni mina manje mawusuthi ufuna ukwenza iqembu lakho manje lapha ngoba wena umuntu Special 5 uzokwenza kanjani hayi ngimchazele hayi nami sengibona ukuthi ngoba nakho hayi sengikhulile nami ake ngizenzele okungokwami kodwa ke ngibabikelile nabo ngabatshela ngathi angizokwenza iqembu elikanje hayi wangivumela ke base besinika indawo yokuriyeza kusho ukuthi indawo yokuriyeza le siriyeza ngekhathi uma kuqale mina inkunzi ekseni kuzothi after lunch kungena uKhansela ke sihlangana naye kanje uKhansela mangifika lapha ngizopractice athi kimi uBradlem Dumsana kunomfana la engisafuna ukumuswa udlala uMaskandi angithi ngeke ngakuchazela ngathi ukufunda kwami ibass guitar hayi uMaskandi yena bekangeni kakhulu kodwa bekhona hayi cha mina ngifuna uqamba amanga uMaskandi phela besingazwani naye bengafuni ukudlala uMaskandi ngingafundi futhi ungihlula ngakwazi kahle hle uyabo yabona nje na uThwalufa ngakutshela ukuba ikhona la sasixabana njalo noThwalufa mangabe nje kuthiwa nje kufika uThwalufa elokhuzaneni eIlof Street lapha eDoke House uzopractice nathi eish hayi ngidabona kufanele ngidlalele lo muntu manje hey ngoba manje iyangihlula lento akayangena egazi mina into esegazini lo mgcobanyawo endawo ithande kahle hayi uMaskandi hayi ngimthandi kahle uyangixaka nje ngoba manje angimdlali njengoba ngidlala umgcobanyawo lo umgcobanyawo nguphethe manje ngempela ngubambile ngoba futhi nguhlanganisa nani nombhaqanga lo wakudala
nguphethe so manje uMaskandi kwakusiya ona nje into yabona nje hey makuthiwa ukhansela ucula uMaskandi uyasho hey ngisho hey udlala uMaskandi kodwa ke ngase ngingcono ke ngoba ayisekhona amaqembu ngase ngawa recordile olokhuzana osmash imchunu wakhona ngapha eGreat Town nolokhuzana umfokajali uLusa Lu ayisho njalo masayibonga lo mfokajali nothalalisa konke ama group layo ebese ngikwazi ukwadlalela ibass nakhona ngidlala le bass nje ngihamba naye lo ngubani ujabulayo into zakhe lezi angifaka kuzo ukuthi angibadlalele abantu lapho uma ngixakeka ngijayele ngoma yangihlule athi letha la ngimnika ishaya edlule ngangena kancane kuMaskandi kodwa ngawuthandi ka uyazi ngakumangaza mangithi uMaskandi ngendlela bengawuthandi ngakhona umuntu okuyena engiphatha kabi ngempela nje ivama ukusivakashela kuthiwa ngimdlaleli ulo uthwalufu hayi yini unzima kuthwalo hayi nje ngangathali nje uMaskandi ngoba wakusaqala nje futhi ngimngena uMaskandi kunengoma edlala phakathi ifulela magodi indlu egag yanetha eyifele ngidlala lo ngoma le inokungiphazamisa lo ngoma le hayi ngibona nje ngiphatheka kabi uyazi ungamangala ukuthi ngithe mase ngene egaxa kuMaskandi ialbum engamshaya yona Thwalufu hayi yaduma kakhulu hayi yaduma yona futhi yamphakamisa kakhulu leyo ngoma le yayithi yakwembeswa zembula hayi yamphakamisa kakhulu Thwalufu ngase ngiwazi kamnandi kuMaskandi wawungeke usangitshela wawungeke usangitshela ngoMaskandi injani le yansizwa leyo Thwalufu wakhoza hayi yabona uThwalufu akuwumuntu namanje usasenjalo ngingazike ngoba phela manje usakhule kakhulu phela semdala impela manje futhi ke sewumuntu manje le emakhaya ngazathi usethole nesikhundla nje emphakathini usesebenzela umphakathi yabona uThwalufu bekuwumuntu ongenanxa nomuntu uThwalufu bengenayinhliziyo akanayinhliziyo uThwalufu namanje ngimaze njalo akanayinhliziyo uThwalufu umuntu ofuna nje ukuthi yabona uThwalufu umuntu ofuna ukuthi mayenze into yenzeke umuntu ofuna ukwenza into yenze futhi bengamanje uThwalufu ukwenza into ongayithandi wena kodwa engaboni ukuthi wena uyithanda ayenze leyo nto leyo ngathi wathi biyisinamancoka amancoka akhe mangibeka nje kaloko ngihlonisa ebedela uThwalufu abedelela ayibona abedelela uThwalufu Thwalufu besiphatha kabi siyiband yakhe ngoba ngingadlala naye nje ngempela nje sidlala naye nje ngadlala lenye group ngithi busy naye nje sishaya amathoko uSwaziland kuphi ngihamba naye nje ngimdlalela nje uThwalufu yabona hayi yena besiphoxa yazi uThwalufu thola ukuthi umuntu siyafika endaweni eholweni sesishonele iginci sesiphumela nje shaya nje round bambone bamjabulele yabona nje umuntu athi amjabule uThwalufu yambingelela uThwalufu vele nje amchizele nje umuntu avela amchizele nje umuntu awu yazi bebhlungu nakuthi awu madoda lo muntu ngathi ambekela kahle kanje uThwalufu awu awuthanda nawo mfowethu wakho nje kanjani madoda kunjani muze mbongolo xas angeke hey umuntu njalo Thwalufu manje thola ukuthi wena osebenza naye phatheka kabi mayenza into enjena manje yabona hayi yena kodwa ethenini ebekufisela ukuthi wena ungabe nalo utho hayi yena bekumuntu oright emculweni hayi umuntu oright yena ngokuthi ke yena umculo wakhe ngathi nje uThwalufu uyabona ukubamba umsebenzi wakhe ngezandla zombili hayi bengawubambanga uThwalufu ngezandla zombili umsebenzi wakhe angifuni ukuqamba amanga lapho uyabona uThwalufu bukade ukwazi ukumnceda ngenhliziyo yakho yonke nenze into ibe right uzitshela ukuthi ngonyaka ozayo futhi uma ngabe sephinda sizoba ndawonye senze more ngonyaka ozayo masephinda awusekho wena selanda omunye sekuzomunye oqalayo ukusebenza naye uyabona manje inqubekela phambili ayikho imali uye nje kahle besimbizo 13 masimjokisa kahle u13 bengakwazi ukubona umuntu owusizo kuye angilibeke kanjalo beyakwazi ukubona umuntu owusizo kuye ngoba njengami nje obasashaya lengoma enyakwembeswa zimbulu ngangicabanga mina ukuthi hayi ngonyaka ozayo ke sidubula futhi enye into engasukuphansi hawu ngoza kuthutha recording hawu kanjani manje phela manje la khona leyo ngoma ayifakile manje ngiyimamela nami ngizwa ngathi hayi mngani wami uThwalufu hayi liqhamuka phela la 13 hayi lezwi ngathi uThwalufu mathatha 13 13 asiqhubela le yakukhabazela
kusho ukuthi lapha na eMoonshine mangifika kuBradlem ezongitshela ukuthi kunomunye umfana efele ngimncede kanje hayi ngithi na Bradlem akunankinga kodwa nje ngiyazi ukuthi ngivuma nje kuBradlem nje akunankinga ngiyazi ngithi lethu maskandi futhi eish hayi kuthi vele ngase ngikwazi ukumbamba umaskandi kodwa inqondo yami engagxilile ya ngoba wayengakadumi umaskanda kangaka yes hayi thola ukuthi afike ke ukhansela ayifika la wayesemncane naye semncane na ukhansela manje wazi into yayihlekisa ungubani uthokoza lo enginaye enkunzini uma sifika ke la sizo practice aqhamuka ukhansela try nangu ukhansela uRoland igama lakhe khansela uRoland afika zibiza ngalo la eGoli uRoland angidakakaziwe sabuye emakhaya kangolo udlingane angithi manje sonke nje vele masibuye emakhaya besifika la sebenzisa igama lesikole or igama lesepasini ngoba nami ngisebenza eBaker nganguJwanis abelungu bathi Jwanis ngoba kadumsana engekho bathi Jwanis Mtambo la ubuyo Roland nayo ayoRoland izalukwazi abelungu la kusho ukuthi nje bahleli nje wawuthi uma ungena eMoonshine uze practicing wawungena ukhuphe ngetebhisi ungene udlule la kube lahleli khona ereception udlule ukuthi izalukwazi zabelungu angithi indawo zommusic kudala kwagcwala izalukwazi zabelungu ezayisebenza ema-ofisini kanjalo wawudlula kanje bese ungena kuloya mnyango i-resal room ke la manje ukhansela ke mayidlula ke naye lawo khala Roland hayi Roland futhi ukhansela bona umuntu naye ungazathi abona ukhansela wawungamthatha nje ukuthi la masizo practice ngene la kubelungu laba ngazi mhlawumbe wayebaqala ni abelungu babona mhlawumbe lemtulo abekho abelungu hayi ngababuli uma ingena la ukhansela uzodlala nengane zabelungu lezi egcwele lapha adlala bingelela abelungu ukhansela bona nje ithusha isikhathi yabona nje kufanele ko practice ngala yena nje uyahluyenyuka nje khuluma nabelungu apha dlala nje kumnandi nengane zabelungu lezi ehamba nonina sometimes izala uyabona nje athi uthokoza lo ungubani athi wethu msana kanti lo mfana lo unjani lo akabesaba belungu kanti kwakusekhona phela into kubesaba belungu bahlonipha kanti lezo apartheid uma ngaphosisi lapho kwaku82 yeah sizokhipha ialbum ke nokhansela hayi masihlangana ke nokhansela hayi bamboneke igenge lesipractice nayo hayi kube mnandi nje sithi ke asambe soriyeza uyazi kodwa ingoma yakhe ayithini manje khona ingoma lapho befake khona beno JBC bethola iqoko zaba cowboy sengikhohle ihloko saleyo ngoma yona ingoma yakhe oqala leyo sengikhohle ihloko saleyo ngoma ukhala zome kokubana ngikazi kulapho nje hayi ukhansela ke singene eReza ufika nawo JBC ayihlale phansi ke sireza ingoma sireza ayisishaye ngisengizijwayele nje ngisengisenjoy futhi angithi date yokurecorda akaphumi sariyeza nje hayi siyibambe ke siyibambe hayi bese kuthiwa ke manje hayi asingene e-studio sesibhuke i-studio hayi nempela ke sihambe ke se-studio la eMoonshine lo company leyo isizoshifta leyo company isizoshifta la president iye khohle igama lezansi khohle ngizolikhumbula igama kodwa eStrat eyayikulo lezansi eDolfontein hayi ke ukhansela ke mase lokhu sireza ke iphumeke ilanga lokurecord sihambe soyishaya ingoma ke hayi sishaya ingoma nokhansela hayi kumnandi hayi sengiyabazi maskanda angisambalekela ngisamsabi akwathola ufula kangasamsabi na hayi kube mnandi ke sirecord ingoma yokuqala kakhansela and then sase sirecorda nezinkunzi ngonyaka wodwa yes yeah sarecorda zoyithule lezi ingoma kwa ukhansela lo JBC uyinkunzi kodwa ke ingoma yeinkunzi ayiphumanga ngo82 wangifonela ubabudlamini ngisekhaya le washbang wathi Dumsana ingoma yeinkunzi angeke siyikhiphe manje sibona sekulate
sizokhipha ukhansela no JBC. Oh, njengoba sikhipha ukhansela no JBC, asikwazi ukukhipha nani imsondelana. Cela ukuthi nina sinikhiphe ngonyaka ozayo, 1983. Hayi ngathi mina akunankinga uthi ngaphatheka kabi uthamadoda. Asezokuphuma kulonyaka lo. Waphuma kukhansela. Hayi lakuthengisa nje khansela nje hayi kangako. Wa umaskandi nje okhona uyabona. Hayi ke sahlala ke siqala sajwayelana ke nokhansela ke manje ke. Sajwayelana ke sibancane njalo naye. La African. Ayikhona iAfra. Ayikhona iAfra. Wayevaleke isigqoko ngalesikhathi sirecord album yokuqala. Hayi on bancane nayo into hayi sezingane zingane baba yabona msho sasigijima la mhlawumbe ko 22 23 sasebancane into nenza futhi inzwana kakhulu ukuthi into engayazi ngosikhathi leso ukuthi wayesebenza yini kwabasi ngoba mina ngase ngibheke nje isiginci kuphela ngasasisebenza kumlungu mina angibheka nesiginci kuphela angisakhumbula ukuthi wayesebenza noma wenza ini hayi kuthi JBC naye uAsian futhi uJBC ayisebutha lodwa sebutha lodwa sonke no JBC angazi ke no JBC naye noma kodwa ngathi wayesebenza na JBC uJBC ngaba sibonga wangcoba wangcoba wayesebenza uJBC wayesebenza wale Mkhomasi ngako Phuze Chemist hayi ibandle lodwa la ngale lelo okay ke right uma siqeda ke ukwenza ingoma ke bakhipha uselapha ubani ovalile ngaleso sikhathi kumaskandi hayi kwangakabikho kangako man ayibona yabona nje wangakavali kangako uthwalufu kodwa wayesekhona ngasho ngithi ngakuvumela mawubuza ukuthi khona wayevalile ngoba uthwalufu khona isikhathi lapha aduma khona uma esebenza noMaxwell Mngadi ukushaya kwakhe lezangoma lezi uthwalufu oSamson azizwe nje kuzikhala emini zikhala enyameni ngiyabona lezo ngoma lezo kwase lezo ngoma wayephambili kampela uthwalufu wayesekhona phela endimeni bese kuzoba omunye umaskandi wayekhona futhi endimeni ngalezo khathi ungane zamfisa nokuhamba lomvayeliso uma bezothi wobiyeka maliya ngobiya ngoba la kwehlula ukhamba ifikile naye ngenkosini yakhe ukhamba lomvayeliso wayefikile lapho komaskanda ke abaduma ke impela baduma hayi kodwa kahle ubusanda qala wangakathathelwa notice phela kodwa bona baduma phela umaskandi lapho baduma ngoba nje babehambe enyaweni bafika ecathulweni zabo Phuzi Shukela bafika enyaweni zabo Phuzi Shukela umfoka Bhengu nabo Nkindlana Buthelezi kwase EMI kodwa ke oNkindlana Buthelezi no David Ngcobo angizange ngibazi kahle uDavid Ngcobo ngizengamazi nje eseretire emculweni uDavid Ngcobo esho wasesho uNkindlana Buthelezi ngazi ingoma nje zakhe angaze ngimbone ngimlamele ngamehlo umuntu obengimazi kahle uPhuzi Shukela kakhulu ake njengoba uthi angimncane mangise sibayeni lapha ngivakashile khona ayidlalisa ngabe 7 angezingane encane uPhuzi Shukela athi ebethama uJoker adlale kanjalo uPhuzi Shukela noma segula Nkosi yami ngiyamkhumbula yabona ngaba buhlungu ngophuze Chemist Phuzi Shukela ngaba buhlungu ngaye ngoba ngikhumbula egula angifuni ukuqamba amanga phambi kwakho Manqele ngithi wahamba ngambone ngasekho sehambile kodwa ngiyakhumbula khona esibayeni egula khona isikhathi engangafika khona esibayeni ngamthola epassagini wathi bawukhuphuka idebut lapha esibayeni ukhuphuka bese ungena epassagini usuza ema-resal room ngapha ku-right kwakuyindlu yayihlala uZulu ayisecurity nyana nje nabo khona umuntu baba nje ngiyamkhohlwa ababehlala nje khona ke lapho phambi kwalowo mnyango loyo engambona khona umfoka Bhengu egqoka okhakhi nengcabulela yakhe ayiclean hlali bamhlophe ingcabulela yakhe lo khakhi bakhona beclean ngamtholelele nje mina evundlile nje
kunesitulo noma cha phansi emethini phansi lele nje so yikho ngithi angifuni uqamba amanga ngithi lapha sedlule khona ngimbona ngoba nami ngadlula nje ngabona ukuthi ulela zange ngibingelela zange ngizolutho ngangedlela eRezal la ngaphuma futhi ngahamba sikhashinyana nje ngezokuthiwa awu indoda hey isishile asekho emhlabeni umfoka Bhengu angazi ukuthi kwakuyilokho yini nomhlawumbe wahamba ngakusasa wakhona nganini mhlawumbe ngake ngiqamba amanga ngithi washonela kuphi ngiyamaza ngifuna uqamba vele lezo nsuku umbono ayibambekile vele ebambekile kakhulu abambekile awuyidlozi namaskandi madodana yabona nje abantu abangakutshela kahle ukuthi washona kanjani yibo obungani ngubani laba be special 5 ngoba babesebenza nabo ngoba naye mayirekhoda uphuzu Shukela wayeshayelwa huyu ubongani ngubani ama drums ibass guitar idlolwa umluyi indlaba lo wayethi mayimbiza ulokhuza uphuzu Shukela ebiza umluyi athi le ndlaba lo ayishaya ibass yamuntu lo kwathi makhamba akabe sashayelwa undlaba lo washayelwa uBoxer owayedlala njengoba ngeke ngalimention igama lama Disco Brothers Disco Brothers yayibheka amatshitshi neyosizwe lamatshitshi wayesedlalelwa omunye ubhuti engazi uma usaphila noma akasekho uBoxer eyayithi mangabe imdlalela ewuphuze Shukela mayembiza ithi lahla ibhokisi bava limboqo isho ku-bass guitar wayo uBoxer hayi from there akekho umunye waphinda wamdlalela futhi awuyilabo omaskanda kwakuyilabo nje omaskanda le ndoda ke lena yakamkhize sibuye size ku sijwayelane-ke nayo-ke nje nimdlaleleke lo muntu lona hayi shayela i-bass guitar kune-album elandelayo futhi kube mnandi nje yabona nje hawu saye ngokuya njena nje sasebenza priority ke kwakuyikade kuyi-Moonshine after Moonshine qeda ukurekhoda nabo sase so record ama-album alandelayo i-priority umgwaqo wakho lokuthiwa use-Sherwold i-Sherwold la ngenhla kwebank okuthiwa i-Nedbank kwakusebenza khona-ke lezi inswa zangubane zombili sebenza ebank uJabulani noBongani ngenhla kwakhona lokho nendawo okuthiwa i-Strat kwakuyi-Sherwold i-Strat lapho kunendawo okuthiwa i-priority ke lapho ke engaqala khona ke iband igroup yethu eyinkunzi ukuvuthwa khona ke impela nokhansela naye weza kodwa azange umngane wamathengise ngendlela eright azange athengise ngendlela eright okusho ukuthi uma sipractice sipractice yabona into ebulala kakhulu uqala ebulala ukuthi ama producer akudala kwakungama producer manqele zokutshela kwakungama producer appointwe i-company ukuthi hayi manqele wena uyayibona impukane wena waye crash uzongamela abaculi uyabona thola ukuthi manje ke wena usuyena usiphetheke manje uyizinto zonke uyi-A&R manager uyi-producer yethu ngoba nakukhuluma isingisi vele uyayibona bona impukane abelungu babeka wena angithi abelungu bekwenzela lokho ini ukuthi wena umuntu omnyama ongasuki le usuka khona uzokhuluma nabo la ufuna izimfuno zakho hamba kulowo yamuntu bona bazozwa ngalowo yamuntu ukuthi igroup ithini manje lo muntu lo uzofika khulume nabo la mayibuya la usayakini akasakhulumi lokhu akutshelwe abelungu yabo uzontshela okuthandayo elenza umvumela yabo kwasisikhathi ukuthi ngifuna i-advance ngifuna imadlanyana nilambile ngifuna nithole amasentinyana phela ecompany nizame ngama-advance athi uzonikhulumela mayifika la uthola ukuthi i-company ithi hayi imali asinayo kwasisikhathi i-company ithi hayi okay bafuna malini mhlawumbe thethi nasifuna ngalezi zakhathi lezi phela mhlawumbe sithi hayi sifuna ama-500 umuntu eyi-1 hayi ninga 500 ngabo 83 84 85 hayi uningi 500 ndifuna ama-500 yena 30,000 manje mayifika la no nifuna ama-5 mayifika lo usaba ukushola imali athi hayi bathe nje athi abajela hayi banike ndinawo ama-200 or 250 belungu bathatha ama-check ke benziwe siyafika ke nje hayi madoda kithi abelungu bathi hayi ngeke bakhona unike ama-500
bangakhona unika ama-200 nakhona sojabula ngithi uthola okuncane sathe lawo ma-200 layo ke so manje njengoba ungezwa ngithi ama-producer akudala ayengasebenzi ngendlela thina sekuproducer thina umusic ayengasebenzi njengathi njengoba ngibekela ngathi wayikhonjwe nje ikhampani ukuthi ngoba wena ukhuluma isingisi uzoba yimanager labantu labo ngani ngoba kufuneka ukuthi bezokhuluma noboss wefame leyo nto engikutshela yona into eyenzeka nakimi nami ngiyasebenza kwenye indawo ekuthiwa i-principal record wangithatha umlungu wangibeka wathi izinto zonke lapha yibenzo khuluma nama-artists ngenze yonke indawo ngine-office lami ngidraya ngesitulo kodwa mina ngangidraya kangcono ngoba ngangiwazi umusic ngangikwazi ukuproducer igroup negroup ngangizoyirecord yayingena estudio sengazi ukuthi izokwenza ini nazi ingoma manje ama-producer kudala ayengakwenzi lokho nanihlangana estudio yabo so that's why ukhansela naye udonsa isikhathi eside ukhansela kungacaci man hayi kube kungacaci uzabalazile ukhansela kungacaci uyabona kukhona amanye ama-album awarecorda angazi ngakubonisa yini angazi ngakubonisa yini wangibonisa angiphe isikhwama sami noma ngayona inyanga isikhwama sami kodwa lesi sisithathe ya uyabona ngizokutshela kanje yabona lo mfana lo captain ya ushone ukhansela lo mfana kodwa ukhansela ushone engamrekodanga lo mfana uzorekhodwa yimi captain i-album yakho captain le 1 2 S3 le S3 umupho nyaka la yakudala nyana nje 2018 uyabona ngizokubonisa la awu ngizabule ngoma manje thathe ngephutha awunazi inkunzi inkunzi leso awunazi inkunzi madada uyabona la ngabona la ngifuna ungizwe kahle ukuthi ngithini imfihlakalo mayimfihlakalo yabona bangamamelela lama-CD la ngiphethe le umalahle le yebo manzi umalahle namaphiko okhosi kukhona kenye ke engenayo uyena ukhansela lo sengibona ngapha uthi all song composed by RM Keys yebo uRoland uRoland amanye kusho ukuthi ngithemba ngibheka lapha endlini asalo ngoba kukhona omaphika entokozo obani omalahle isiphethe yipi lapha malahle ngicathile ngaphansi umalahle simphethe hayi amaphika entokozo lo hayi umalahle amaphika entokozo sinawo ne awubheke ngathi asinawo amaphika entokozo ikade nezethenjo malayi kusho ukuthi asalile endlini ukuthi maningi phela lama-CD ma-legend khansela no-JBC ngibakhombisa sakhumbula la kade nezethenjo yizo lezi zithenjwa pho yizo zithenjwa lezi izethenjwa lezi lapha ke kukade nezethenjwa ngichazele kahle ukuthi ngeke ngisakhumbula ngoba sinento yokukhalisa bengizokutshela isandla sami ukuthi ayimi ke ndlela ubanike futhi odlala bekudlala mina kukade nezethenjwa kubuye kudlale uRobert Bhengu usasishiya ubukhali bembazo ezinye ingoma zakhansela
ngizodlalwa uye uKhalibembazi uRobert umfoka Bhengu uRobert umfoka Bhengu Shuthi kwakuhlangene uRobert noRoland. yebo Robert noRoland no Robert so ngiza kahle ke umlaleli kahle yebo Wa ubheke le ngoma le. Ubheke le ngoma le. Amanye ama-album la kaKhansela aswayeke la ethenjwa umadoda akakaze adlale la. Ya, akakaze adlale umadoda. Kula ngwaphethe. Amanye kusho ukuthi angidukele nje endlini. Amanye ama-album kaKhansela njengoba ngizosebenza naye ke mina sebenze ayi kusho ukuthi kahle kahle wena mfaka amanqele bekunensizwa athi kunensizwa okuthiwa umadoda umfaka njenile idlala ibass uDogzi good kusho ukuthi la kuKhansela bengiba naye uDogzi esafunda kuDogzi esemncane. Safunda ke nami ku student sami ke. Angithi nami ngaphiwa isandla. Kufanele nami nginika abanye. Yes. Hayi umadoda ke naye ngamzama ngimfaka ke entweni ngimfaka. Ngibuye ngimqhathe nabaculi ngivele ngithi akahamba ayorecorda yedwa ngingekho. Lokho akwenziwa kuwe nawe. Manje thola ukuthi umadoda mangitshela abantu ngithi ngizokunika umfana wami lapho ozokudlala ibass. Hayi abantu bengathandi kahle. Nithi hey uright uma ngabe kanjani kanti mayisaqala njengala kuKhansela eziningi ingoma edlalwa uye kuKhansela sifike simdlalise kuqala sino Bradley uproducer adlala amadoda bese ukuthi maseqedile kubekwe ilanga ize ngizoshaya ifinal ngiqale phansi ingoma ngishaye ke manje ibe ilete efunwa iproducer indlela nayo uMadoda bekade ngimfundisa ngakhona ukuthi hayi ndoda shona khona hayi ukuthi uzosaba ukungena e-studio ngene e-studio ushaya ingoma uMadoda wangena kwathi ukuthi ngangifundisa vele uMadoda umuntu okhuthele awuthanda umsebenzi wayewuthanda manje azange ngihlupheke lo mfana lo shuthi nanifana naye azange ngihluphe shame wangena wathi khaxa ngeke umthinte manje hayi ngeke umthinte manje ngeke umthinte mabethi accept kusho ukuthi lezi bhali accept ezami kakhulukazi ingoma mangabe mhlambe wena wenza ingoma mhlambe nginengoma eyodwa unqena nje ukubhala ukuthi Dumisani Mntambo so uma ufaka isitabo ukuthi accept sekuyaziwa ke sembe ukuthi okay ubani loyo ngoba uyahamba wena uyoregister ingoma yakho ubatshela ukuthi i-track number bani yami akusiyo ekamnikazi weband yes yabo manje aqoza man nasemakethe adayisi kahle kuzange kuhambe kahle uKhansela bethi thengisa nje ngalowo ndlela leyo nje yes wase kufika isikhathi ke mfoka amanqele sokuthi hayi bamterminate manje family tholakala ukuthi hayi ndoda hayi asazoqhubeka nokusebenza nawe ngoba manje hayi awuthengisi ish kanzima ke manje ayi kwaba nzima impela lokho uzuthi hayi usaphila uBhethi usashona umfowabo khona manje la ngehla umfowabo ula ngehla uLokhusana yamkhola le mfana kaNdlovu naye Thuthana umfowabo ekubahlukanisa nje befana nje ngamashela umfowabo yini kubhala uBhethi Mkhize behlwene yebonga no abandawonye impela hawo baNdlovu okay hayi phazamisa phela useza nayo ikabani manje ithi hayi ndoda ngathi siyaluza ethi ke company ke hayi Khabazela hayi sesiyahlukana nayo ngoba manje hayi ama sales eswabona akuhambi kahle emarket ekubhlungu phela nakithi isiZulu kodwa ngasikhathi leso ke mina uKhansela uma ngabe bethi ay sebemkhatha down manje priority akasenza kuba iartist la khona akabona ukuthi ushonaphi umuntu engamshiya emidlalela ibass uMadoda wase good kuMadoda ebass ayi wase right uMadoda ebass ay
uma kunjalo ke eyitholakala ukuthi hey sekufanele ucinge inkampani indoda manje nathi bayilahla manje priority ebese ukhansela uyahamba uyakudlamini njengoba emtshela ukuthi hayi indoda singakuchitha manje abelungu bakuchitha awuthengisi kahle lithe lika khansela ke ku Bradley njengoba ungizwa wena ngithi kuwe ama producer akudala ayengakwazi ukungena e-rehearsal room as a producer ngoba uma uyiproducer iartist ozoliproducer kufuze ukuthi ulazi ukuthi liphetheni uproducer ini kanti usumbhukhela istudio umuntu awumazi ukuthi uzofika record afake into enjani estudio wena usumbhukhela istudio ukuthi ake ezo record yabo kanti futhi ungabe lo muntu lona uhambile wena wenza audition wahlala naye phansi wambheka wamuza ukuthi no hayi okanye mangabuza ukuthi no lo muntu uright kodwa ake izi kahle mlungise wena uthi producer uyawazi music mtshela ukuthi yabona lo la asiye kanje ufuna imarket angithi uyawazi ukumtshela indoda la phuma kanje la yenza kanje ungaveli nje ukuthi umuntu okay uma uthi ufuna ukurecord ake indoda sohlangana ke kwasibani ba nilanga elithize ngoba nesikhathi awumazi ukuthi uphetheni lo muntu yabo ngamazi ufika shaya into efana nani la so ukhansela ke wasayicelela ke kumnumzane Dlamini naye ongasekho wathi Bradley bengicela ukungiphe nje ithuba lokugcina ngicela ukuthi ngicule lento engiyaziyo engasukela yona ekhaya awu uBradley nathi hayi enjani le athi hayi Bradley yakhumbula mangifika eMoonshine ngangaculi lemculo lona mina uyu Bradley ingathi wamshintshisa emuzwa ngelilanga azozamthathe emuzwa ukuthi hayi man cula kanjena manje batsolenisa mana hayi kwakungekho nje uMaskandi wayicula ngokutsolenisa wayengekho uMaskandi ucula ngokutsolenisa babecula nje aba uMaskandi ngenkosini enkulu yabo hayi ke wasengena kulomculo ke ayewushaya ke lokho ushaya uzame manje mase khuluma noBradley moto eyindoda mana awakahle man before ngixosha angiphi ithuba lokugcina ke ngishaya iphuma la kimi into yami so hayi khuleka ngishaya into yami wamnika ke ithuba wadoda awuwenzeke sibone ngizoyilungisa indaba yakhe efemini sahamba saya still deal walanda mina ke manje ukhansela hayi wacaba ukunothi ngilami uDumsana manje ngitibule kokugcina manje umuntu engimthembile ngibona ukuthi ngenza njani ngigalele iziphuke babe ziyaphuka saya le estilde safesa ishaya ingoma hayi sathi sashona amagatari nje ngathi mina ikhansela hey mina ibhezi ngikwazi ngidlalele phansi kangaka ngidlala nje la khona wonke umuntu manje wena uphezulu kakhulu man athi ngicela udlale njengoba ngitshela dlala lapho ngingasuki lapho hayi ngithi nayi ikhansela hayi uyifuke nenye inkosina lo akasafika kanele engiyaziyo uba ukhansela uJBC edla ikhansela udlala inkosina ukhansela wedla inkosina ukhansela na ushaye enye inkosina hayi afika nenkosina manje enye manje naye engikhinyekeke manje mina ngidlala ibhesi lephansi manje hayi ngizawuthini phela ibhedla kusiye yami mina ngizosiza la hayi sayishaya ingoma shaya ingoma kwase khona ama cassette kwesikhathi leso shaya ingoma hey ya release ingoma emarket yo amalombo la 1990 excuse cabanga ke lo muntu lokho etabala sakusuka le kungalungi zathi mase 1990 sahamba saya eMI lapha sayishaya ingoma ithi qephu hey dot yavala ngehlahla ingoma amalombo suthi nawo ho umuntu loba ngimphikisa
yavala abona ke ukhansela hayi lapho hayi wavala ngehlahla vala ngehlahla ukhansela lapho ndoda kwama yonke into emarket amalombo hayi ke nayi ayifunayo nayi lento ayisukela ekhaya ayaziyo laziwa lo mculo wakhe lo oculela phezulu hayi la ngempela ke hayi wangena ke emarket ekhansela waqala futhi mase ngenile waseba nezwi sebenezwi manje sebeyamamela manje uqala phela kwakhe lapho warekhoda lezinye izinto ke manje ebheke emaceleni ke ezinye ke barekhoda nomadoda ke barekhoda kwaya ngokuya hayi nakhona wasaya flop uma eflop ukhansela ebesethi kimi uflop kanjani hayi seqala kwehla futhi ebesethi kimi lelenye la aje Dumzana yazi abantu bayakufunda kusho ukuthi emashowini lapho besedlalela la uRobert Bhengu ubukhali bembazo sometimes edlalela umadoda athi kimi yazi abantu emashowini maseyodlala bayakubuza ngithi bangibuza ukuthini ngaphela lo muntu mayebongela akaza liphathe nje igama lami bangibuza ukuthini abangazi abangazibuza bangibuza ukuthini athi bathi abantu ke uphi lo muntu wayeshayela amalombo awubuso lo muntu wayeshaya amalombo eBhesini ngithi ma kanjalo athi bangibuza abantu lamashowini bathi uphi lo muntu wayeshaya amalombo hayi ngithi ma kunankinga phela mawufuna singene e-studio siyongena wangilanda ke futhi sengibuya osibili njengokugiya manje sesizokwenza le ngoma le sesiyenza kuphi eDowntown Mkhuba le imkhuba unyaka wayo la kwaku 19 bananga bheka la 1999 sashaya le ngoma sithi ufike wathi waphinde wathi wabuya ngale kodwa ukubuya kwakhe ngale azange athi adabula azange aqashule usengcono kunani kwaba ngcono ngoba ngikhumbula eqeda ukulizwa le ngoma le ayi bajabula kabi hayi bajabula kabi ingoma seyibuya futhi seyibuya esengene emarket hayi bajabula kabi kwathi makudlula le ngoma le ethi Mkhuba uma ngaphosisa manje khona enye elandela le before ngathi kwaba khona enye noma ikata likaqala hayi ikata lengakaqali qala qale ka movie ikata uma besuka kule ngoma le kwase kuzoba ele ngoma le kuyona yona ke azahambe emhlabeni engabambeke eshise vutha bhe ukhansela ngahle ayintsha phela le ngahle yamuva le phela hit le yamuva levale ngayo lokugcina nci esayifaka sesifaka kwaYani studio le phezulu entabeni eobservatory yayithi izwi khona umuntu othi angishumayele hey akhola lo muntu angishumayele hayi yabona ke leyo ke ayikhohlwa ngiyaphoyelwa kakhulu wayelwa sorry hey uyabona ke leyo ngoma leyo yayithi izwi hayi ke hayi yaphula irecord iyona ke yaphula irecord ke ingoma yayithi izwi yamthatha ukhansela ambeka phezulu esicongweni seCarlton Center khulunywa ngaye ngapha kufanele wayivalile kwaba sangene ingoma erelease ayishayintana Lathi ayisanja nje ayihamba kakhulu le yahamba kakhulu senikuphi seni MI man kwakuse MI base kuyi MI ke lapha hayi ke lapho akafuna uqamba manga ke mfoka Manqele izwi lathi malingena hayi nami ngaba ngala hayi nami ngaba ngala ngathi imoto yithi laba babuya ukhansela ndoda yo egamini manje ngizobanjwa umkhuhlane sengoqeda neinterview yakho hayi
Uthe sikhuluma nganaye Asembo. Hayi le ingene nje. Oh. Ngayiphutha kuma CD. Hayi, Le ndoda lena athi mangabe ikhipha ke izwi. Vala Hayi, wasa. khohlwa. South Africa yonke. Yavala ngci. Nezwi. Hayi yavala. Abantu sebeyalazi lelizwi leli. Balazi. Sibamthanda futhi. Uyazi kwaba khona isikhathi ukhansela mangabe ezorelease kumiwe amaskandla bangarelease kumiwe makuzokhipha ukhansela. Ngikhumbula sasizosebenza noNgane Zamfisa noKhamba Lomvaleliso. Wathi kimi uKhamba Lomvaleliso noNgane Zamfisa. Wathi yazini le album letshela uRichard Selumbe. Wathi yazi album le lesikhiphayo. Ngicela ukuthi uyibambe ungayidedeli. Wathi hayi ngiyawuza umoyane ngathi ukhansela uzokhipha. Ngitshela uRichard wathi ngicela ukuthi ungayikhiphi lebo. Uyazi kholokuzayo. Wathi ngiyezwa ukuthi ukhansela uzokhipha kulamalanga. Asibeni. Wathi hayi cela ukuthi uyibambe Selumbe ungayidedeli. Ubuyazi ethedelane kanje ayizwakala. Hayi ngempela right mayiphuma le ingoma yalomjidelo le wakuvalwa ngehlahla. Wakuvalwa ngehlahla ndoda. Yo. uJBC sekhona. uJBC uma sishaya izwi wayekhona. Yeah. Ya wayekhona masishaya izwi. Hayi bahlwanelana noJBC. Uyabona uJBC wasuke waba nokuzinikela kakhulu ezinkambeni. Uthola ukuthi masiyoriyeza sizoya emashowini akeze emariyeza. Uzofika nje sekuthiwa kuyahanjwa ke eshowini angene emotweni kuye eshowini. Manje leyo nto le bingathandeki manje iband ningariyezi impelele. Uyoqawuriyeza kumasihamba. Kwakungeyona into ayikade imjabulisa nawo ukhansela nayo uBradlem wayengayithanda oba nami ngangayithanda leyo nto ukuthi singapheleli. Ngangimncenga kuJBC ngithi ndoda yazi ngiyakucela mfowami man ukuthi awukhuthalele umsebenzi. Mathe kuyariyeza ke uziriyeza siriyeza. Ngoba masiriyeza kunama gimmick esiwenzayo into ezithize wena uzazi masifike stage siperforma into besiriyezile wena uphuma eceleni ngoba ukwazi ukuthi besikwenze result. Ay abe nento azibekayo naye inkinga zakhe athi hayi kwasha wacema kunjena bese umuntu ngazathi usekhuluma indaba zokuthi ngazathi manje uBradlem nokhansela abamthandisisi bamqambela amanga ukuthi akafuni ukuriyeza abamtsheli athi no ukhansela nakangitsheli ukuthi kwenzekani ngiyabo. Well kwagcina ngasasebenzi ke no lokhuzana nokhansela kodwa ke igama belokhu lime njalo nje Khansela noJBC. noJBC. Khansela noJBC lima kanjalo igama. Kanjani ukuxhumana ngala ngaphandle? Hayi no khona babengenakho ukuthi abashayisana athi beshayisana nje kahle bezwana kodwa nje ubona nje ukuthi hayi akusenjengoba yena usola ngathi ukhansela ushintshwe imali. Besola lo vele lo wayenokusho ukuthi ngapha esentini uphansi. Yeah. Kuyilapho ke thina ke mfowethu amancane sasingakwazi ukuthi siyifokise leyo nto leyo ukuthi kuza kanjani ni-2 ebhendini wena ube phansi ngokweholo udlule ukhansela kuba ni-2 phela khansela noJBC kufanele nithole 50-50 bese ngakwazi ukuthi so session njengalezo ukuthi si-investigate ukuthi kuza kanjani yabo hayi abantu bafice belana. Yeah akusibhendi yethu asikho contracted nabo. Yebo Abantu abaku contract yibo boyi2 umuntu owazi yonke into bani uBradlem iproducer yabo ebaphethe iyona yazi thina okwethu kuphela nje emashowini lokungena estudio sirecord ingoma yabo. So lezi ngoma sesiyifaka ezinye akasekho lo mdidla wakaNcoko kodwa iqembu lethi yekho libizele kodwa akasekho masirecorda estudio akasezi vele akasezi nokuza usene band yakhe umshane wakhe ase recorda naye lalibizwa ngani kambe kwakuthiwa yini ligama wathiwa yini wena angazi ubani nabashane kulapho nje ngoba nokuhamba kwakhe
JBC emhlabeni wayesebenza nawo umshane wakhe ngoba kwaya kwanuka ukuthi umshane wakhe uyena owenze ini hayi sathi nina no sanukusukela umshane ka JBC azange bahamba boyi2 boyolanda imali yabo yama royalties angaze vele ukomi kuphi le imali abafele bayohola bobabili bayilanda babuya nayo akekho ayirobho omunye ke phakathi kaMshane no JBC babambisene nje kamnandi boyi2 lo JBC sesingena kwenye department yakhe ke manje uJBC wayibulayo abantu engazi lutho ukhansela sengazi lutho nathi wayibulala abantu nje uJBC khona la emasotsheni ngase MTN lapha ahambela khona wayibulala abantu uJBC nje engeke futhi nami ngisho ukuthi ubani kodwa kwathi makuhamba isikhathi umuntu waba nephutha umfana Mumbe ayihamba naye beya la angazange khona sabuye uJBC kuyophuzwa kwathi mase sekuphunywa masizwa lo mfana lo wayehamba noJBC wayehleli ku pavement nje lapha elindelo ukuthi akaphuma phela bahambe akasaphumi lo kuthe ngesikade waphuma lo kuthiwa aphuma egijima lo waphuma egijima ejahwa abona ukuthi hey vima kwakhona insizwa nje yayiqhamuka nje iza so yafika mbaba uJBC bekuyi2 cent kungakanyana yamthi ngichakathi isinyane uJBC yaphunyana naye emuva la abaleka khona usho ukuthi le insizwa lena mangibheka mina iyayimbamba nje ingazi kwenzekani ngoba from there uJBC akazange aphinde aphume lapha iphuza khona yahlala ku pavement leyo insizwa yazi yahamba engaphumi lo leyo insizwa leyo isikhipha lokho ekukhiphayo kutyala sekupheleni nonyaka hawu ukuthi uJBC sasambe naye kwaba kanje ngaze ngahamba mina engasabuyi ngoba kwathiwa vimba wabanjwa omunye umuntu waphendela naye emuva le ndoda ayibona bemqhakathisa bawumenzana ayinshi ko checker hayi le ndoda lena ayaziwa kangaka emculweni ayaziwa kangaka emculweni awumngani wakhe nivela cha babe bazali bakuphuzwa ndawonye nayo le ndoda le yambamba nayo ngeqiniso ukuthi yabamba nje umuntu uJBC ngoba kuthiwa vima yamvimba yakambamba yaphendela naye emuva lapha akazange abuyeke khona kuJBC esathi masizwa emva kweminyaka nokhansela sebembhice ngobende bambhica ngoba vele emculweni kunjalo babe nokukhansela bakuthiwa hayi uyena omaziyo washo wacima angithi kuye kube kanjalo vele nje mangabe ulead vocalist ebandini kwahamba imember eyi1 kubhekwa wena ucula phambili ukuthi wena wenzelento la ndoda yini ayihethekile ngendlela ecula ngayo ngathi ayihethekile hayi nje ukhansela bethanda ucula ngosizi hayi bethanda kakhulu kacula ngosizi lo mjita hayi becula ngosizi njalo wangisho ingoma yothando ngisho yokujabula usizi nje ucula ngosizi nje ukhansela ucula ngosizi nje usizi lwakhe lo becula ngalo belimsebenzele ngoba belimsaphambili hayi belimthuthukisa usizi lwakhe lo impela abantu bazobeshe bethi hayi ukhansela basibuza ukuthi hayi lo mthando njalo macula nje uba nosizi indlela yakhe naye style sakhe leso somculo udecide nini ukukhipha uJBC kube no band uband umenze kuyinto nje azenzela yona nje eceleni uyabona ezenzela yena eceleni ngoba usenizwi ecompanyini njengomuntu othengisayo usenizwi ecompanyini sekwazi mayifuna ukwenza into bathembe ukuthi izoba njengo JBC or bengaphezulu kanti ngephutha ngeke ikwazi ukudlula uJBC so khansela band lawa de bemnandi nje kodwa ade bengathengisi phela njengo JBC kodwa ngineqiniso lokuthi icompany bengaluzi cha bengaluzi ngo khansela band leni iqhamuka le idea ke ikade nethenje le idea lena ngimazi wayithatha phi kusho ukuthi njengoba ngengabala einsizwa la ezibuyisa umgcobanyawo umfoka phoswa noBheki umfoka Hlatshwayo lo washonayo ikhampani le kwakuyikhampani kaBheki Hlatshwayo lo washona so ke oMaskandi kade benawo lento ukuthi
benza umculo wabo baphinde eceleni umuntu enze elinye igama kube uyena kodwa ngelinye igama. So nokhansela wayezenzela la eceleni la eshaya induku yakhe lapha exhopha ikhampani yakhe ukuthi ingaboni ukuthi uye uyabona izamela amasete eceleni uyabona wasenza ikati nezethenjwa nalo ke ikati nezethenjwa lapha ku ezakheni music lalithengisa lalimthengisela impela umfoka Hlatshwayo lalithengisa impela le genge oyibona la yonke le igenge le ebheka ukhansela stage igenge ebheka ukhansela stage ayisapheleleke lapha ukuthi uMandla umfoka Mthembu lo ugcine sesebenza noSulo Brothers ugcine seyidramisa eMasulo Brothers Rasta hayi khona ke Rasta uchiya lo unjunju nalensizwa lena yakaManyathi uthathu nayo sashiya yasenquthu lena ende leya ephezulu lena ikhona iyaphila bisebenza nemthente mfoka Mfusi lo bisebenza nemthente hayi lena ke uchiya ikhona ke isebenza la eJulisi ikusini studio la eJulisi i-radio station esibambile khona ke yona kusaphila impela usifiso ke mfoka Chiya impilo yashintsha kodwa kuMkhize engenile ku music ukhansela akubhesa ukuthi hayi indoda seyasebenzeka ukhansela aqinisile ngifuna uqamba amanga ngoba ikhathi esiningi njengoba uJBC nje bengasekho nawo ukuthi ke mangibuyela nje emuva kancane njengoba ngabeka ukuthi uJBC bekhala ukuthi awalingani amandla amasebeya ngasesentini cha ukhansela yena be right efuna uqamba amanga ngoba bekwazi ukungena egarage ethenga imoto ukhansela enomuzi kusho ukuthi izinto ebenazo ukhansela noJBC ebengenazo uJBC yikho ekhalanga ebengenazo besebenza bobabili okungenzeka ukuthi ikhona kwadibalisa umenze debesele kungenzeka enza lezi zinto ukuthi mhlawumbe usayaphuza angifuni uqamba amanga kungenzeka ngoba nje mangabheka khohla unyaka ukhansela athenga ngayo imoto yakhe yokuqala iCressida le ihlotshiswe ihlotshiswe ngayo ingekho into okuhlobisa imoto engekho kuleyo moto kaKhansela into nje wakuthiwa ihlobisa imoto wayithola emotweni kaKhansela azange abe nemoto kodwa uJBC lo kodwa nayo cha azange abe nemoto uJBC ukhansela ngapho azange futhi uJBC abe nomuzi futhi mhlama ukhansela wayenawo umuzi wakhe so asazi ukuthi babe seva kanjani emalini mhlawumbe babeyithola imali ukhansela wathi no mina ngifuna ukuthenga indlu JBC mhlawumbe ke naye wathi hayi ngifuna ukwakha mhlawumbe le ekhaya ngenqamba manga ngeke ngisho ukuthi babehola kanjani angikusupport okokuthi uJBC wayengayithola iroyalties enough ngoba ngangisuye ngingekho mina wabehola sivumelana uzana hayi ngangekho labo behola mangazi njani le ungasichazela kancane ukhansela wensizwa nje eyayithanda izinto ezinhle yabona nje insizwa ayigqoka le oyigqokayo hayi egqoka le insizwa leya hayi engasaba ungena esitolo impela futhi ukhansela bengathengi impahla yokugqoka lezi zinto esithenga kuzo thina kuphi okondawo umuntu obethenga ezitolo ethe ko Starterford Eastgate yabo umuntu soleke Eastgate hayi ungamswela la bethenga khona ke ukhansela bekumuntu obeyithanda hayi begqoka ke nayi hayi begqoka insizwe impela becobezela kuumuntu nje fabe nezingane beziphosa ke futhi ke beyithanda mana qaba hayi beyithanda kufanele kodwa bathanda abantwana bathanda abantwana hayi KZN bethanda abantwana ngeziqamba uzwadlula ubusasebenza naye uzawadlula ngisebenza naye wahamba ngesekhaya uhambe ngila eGoli wayevele ebambekile wayebambekile impela ayibambekile uyabona uManqele nokhansela ngisebenze naye sinophathaphatha mina noNdlovu uyabona nje
after lo mfana lo wakangcobo engasabambi inkosini yabanjwa uNdlovu uMasefana. Kodwa kuthema kuyaphambili inkosina bisidlalwa uLahla Umlenze. Usahamba la emhlabeni umfana Nxumalo. Uyena besedlala inkosina ku JBC, khansela lo JBC. Ayidlala inkosina, wadlala inkosina. After njengale ngoma le agcine ngayo khansela sizohamba emhlabeni. Sengikhohliwe ukuthi ubani owayedlala inkosina la. Uyabona nje into ebisibulala thina ngomusic wethu bekade kungashiwo ukuthi ubani operforme ini, ubani operforme ini. Because lokho ufuna ukubhalwe. Kufanele kubhalwe. Njengalawa kudala kwakubhalwa nje. Yakubhalwa. Lapha ngisazi ubani wadlala inkosini noma uye futhi Lahla Umlenze noma yadlalwa. Hayi angikhumbuli kodwa idlalwa uLokhuzana. Idlalwa khona ubhuti obedlala kuLokhuzana kwaMtheshwa. Yeah. Siyazi phela ukuphela kwe-JBC adlula lensizwa emhlabeni. Ya yasishiya lensizwa. Kusho ukuthi uyabona ukuhamba kwaKhansela. Uhambe cishe uhambe sikhona. Silindile ePassagini. Ngoba kumbambile mangizothi ukuhlehla nje kancane kwambamba ukufa nomfo kaMkhize. Wahamba waya udokotela waseDelmas. Wabuya wangixoxela ukuthi hey ndoda ngihambe kanje kwabe khona umngcono. Athi hey dokotela lapho ngezenye into dokotela lapho. Ngithi mina ukwenzela wathi hey ndoda ngcono kuyimanje kodwa hayi Dumzane buyekuthande la. Athi hayi ngakhalisa wengane lapho ngifaka umuntu dokotela. Ngithi makahle lo hey hayi indaba yokudlala. Wathi ungena umuntu ndoda wangena umuntu wangihamba udokotela ngomuntu ndoda. Ngithi makayazi lo Khansela. Lo dokotela lo uyakwazi ukusiza umuntu. Ngathi uyakhumbula ukuthi ingane mabe kuthiwa nesilonda ukuthi inomkhuhlane yayiguduzo. Inguduzo yazi inguduzo yamsiza umuntu. Impela. Inguduzo la kunika udokotela iswayo ubona usungcono. Kwaba ngconywana impela kwaba ngconywana hayi. Nasemashowini hayi sisebenze nje. Kodwa umbona yena ukuthi hayi akekho right. Ishow yokugcina esayidlala eJapan Love Theatre Festival. Hayi lapho wasokunzima kakhulu engasakhoni. Ngoba sasifikile sonke estadium siyibandla lakhe kushoda yena kuphela engafuni ukuze emsebenzini. Bemfonela ngayibamba ifoni. Kwaze kwacelwa mina kwathiwa ndoda wena umkhonayo lo muntu. Sicela ukuthi uhambe uyosincengela yena. Awumkhona vele. Hayi mina bezwana naye. Hayi bezwana naye. Hayi ngathi asambeni madoda sangena emotweni. Sahamba sakhona kwakhe. Ngashaya igate kwaqhamuka umfana wakhe uSifiso. Ngathi mfana masivulele sekubaba. Uphi? Wathi hayi ukhona acazivulele. Wavula igate sangena engangena ngakhuluma nathi endoda. Manje phela ndoda mina uzoshaya ingoma eyodwa kucela. Manje ibass guitar yami bihlala kwakhe emzini wakhe. Mase masibuye eshowini. Masuka kwakhe edle negatari yakhe, edle neyami ibass. Ngingazi ke noma ibass yami yahlala kwakhe ngoba engafuni ngidlalela abanye abantu. Ngeke ngazi ngoba yena wayesho kubantu uma sebengixoxela abangidingayo ukuthi ngibadlalele. Athi umuntu kimi, "Hey man, hey ndoda, azibe ngikufuna kanjani?" Bengikufuna hayi lo manje umkhabazela washo wathi awutholakali kalula wena hayi. Wabeka nje uyabona nje wayebavela abavali nami. Athi mina ngifuna ukudlalela abantu. Awu. Athi hayi ungasho ngono. Ungazange ngisho lutho mina. Athi mabezokhuluma naye bathi hey manje uDumzane manje samcela manje uNgcobo la. Sibambela lapha. Athi yabona uDumi hey kululanga ukuthi mntwana. Lo muntu lona hey nami ngimkhona nje ngaleyo ndlela nje mkhona afuna ukudlalela abantu lo muntu. Afunda ukudlalela bona umthole nje vele ukhohlwe nje. Mina ngikwazi konke lokho. Angikwazi mina konke. Sengizoza umuntu esexoxa. Uthi ndoda manje ngangikufuna kanje kodwa ke well
umkhize washo wathi hayi awuthandi indlela lapha uthanda indlela wani manje yavuma menze umthatha la kanti manje ngaleyo ndlela ngendlela yenza ngakhona wayengilambisa ngoba phela umsebenzi exactly umuntu bayefuna ngizomdlalela isiginqi sami akangidedele ngihambe kuyomdlalela ngoba phela yena ngihola ama royalties uye ngigcina uhola imali yasestudio kuphela uyabo lapha ke indoda mayigula man hey sekuyizinto zokugcina siqedwe ukwenza le ngoma le nithi one song ngiyavuma kodwa indoda mayigula lapha yagcina ivumile ngathi uzoshaya nje beyodwa ingoma hey wayehlushwa isilonda okulesilonda asasesibi sasivele evulaphini la yahamba kabuhlungu ayi wangivumela wanginceko wakwancengeka ngathi mina ngicela ukuthi singene kuleya moto le shiya imoto yakho wathi ngeke Dumi ngizozama uzohamba ngemoto yami ngathi ngizokudrivela wathi hayi khuleka ngizodrive hey nangempela wa drive saya eJabulani semasifika ngase ngayicela ke indoda ayi-MC lapha sakhumbula kubani lo waku uphethe isibeko sakhumbula ngoruphethe isibeko wayesemani ezintanjeni la kodwa lo yakhumbula ngizomcela ngithi nansi indoda sengifike nayo bamlindile abantu bengicela ukuthi usiphi chance kungene thina sishaye nje noma yi1 noma 2 hayi lo muntu wangivumela wathi hayi no sini ready ngathi nice ready wathi hayi ngenani hayi kwahlelwa sangena ke angisazi washaya iphi ingoma noma washaya umajazi eDenver Hostel noma washaya izwi washaya impela yabayodwa hey kwachwaza ihlwe impela wajatshulelwa wasiyabachazela abalaleli ababukeli bakhe ukuthi bafethu ngiyagula njengoba ningibona nje ngicela ongangisiza eziphambili azonginceda ngiyagula wababikela impela abantu ukuthi akaphilile washo wathi ngihlushwa isilonda kanje hayike saqeda ukushaya lo ngoma leyo nami ngabonga saphuma ke ngathatha igatari yami thatha igatari yakhe sahamba sangena emotweni yakhe ngathi ngicela ukuthi bangilandele ngenye imoto ngoba njengoba ngimcelile ukuthi angiphele akasabe emsebenzini fanele ngimphelezele phela abuyele emuva ngeke ngidumela kusephefomile bese ngithi akahambe yedwa uyabona ngangempela ke hayi salandelana ngeemoto ngaye ngombeka ke kwakhe kwase kusondela izinsuku nje zokhisimusi kanjalo hayi ngambeka ke kwakhe ke sabuyela eJabulani ke yaphela ke lo job ke kwahlukanwa ke ngahamba ngaye ekhaya hayi futhi ekhaya ngangeli weekend ekhaya ngolekule into eyingiphuthumisa ngabuya masinyane uma ngibuya kukhona insizwa ke ebesebenza nayo umthiya yayipromoter yamaqembu nje hayi ngifonele uhlatshwayo ubheki ihlatshwayo lo umnikazi wale company le ebekade ukhansela enza khona okade nezethelo athi kimi indoda awusiza uphuthume nangu ukhansela ulapha lesibhedlela kwakuthiwa yini nasilise sila ngase Oaklands Park ngiyasikhohlwa nje ukuthi yini igama la ngizosikhumbula la kuthiwa ngihambe ngiyombona hayi ngingena emotweni yimlo yangifika la manje ngiyafika lapho ngithola khona umthiya nonkosikazi wakhe ukhansela hayi mangifika awusibingelela ngibuze ukuthi iphi indoda bathi ayula ngaphakathi ngithi manje singangeni bathi awuthe uDr Simela ngaphandle kodwa kungena uDr hayi Simela ngaphandle awu sime aphuma uDr athi mayiphuma uDr abize umkakhe athi ngicela ukuthi uze hey uma ebiza umkakhe bese ngivela lo nginayo ethe ndoda yabona manje dokotela mayibiza unkosikazi akuhambi kahle la ngaphakathi akuhambi kahle hey naye lona sola athi
Ngisho ukuthi kanjalo ngithi kungenzeka ndoda wayabiza umkakhe angathi asingene sonke ayaphume udokotela nonesi asala umkakhe athi mayephume siyamvimba udokotela ngithi ngicela ngivimbe unesi ngithi manje unesi ongitshela kwenzekani nje ngibona athi unesi hayi ebhuti uzokutshela udokotela ngithi kodwa kuhamba kahle athi hayi zoze ngodokotela yonke into abe edlula unesi eza udokotela hayi ngimcele ngithi manje kuhamba kanjani singangena hayi athi hayi ngizame ngakho konke kusemandleni wathi nima yathi ngizame ngakho konke kusemandleni athi ngayishayile ngathi athi hayi ngangena kodwa ke hayi sihlulekile yo hayi sangena nomthiya nayo unkosikazi imthola lapha embhedeni kodwa usithula insizwa hayi thula sibheke kokugcina nje hayi ngokwazeke nami isintu sakithi ukuthi phela umuntu ufela umvala amehlo ngathi ngoba ukhona umama wakwakhe akamvala amehlo ngathi mvala amehlo ukuthi isandla emehlweni umvala amehlo ngangempela umama wakwakhe wamvala amehlo avale wathula wacimeza ukhansela wacimeza wathula ngathi usazowavula amehlo akhulume nathi esephelile kodwa emzimbeni hayi wasephelile evele emncane ayevele emncane ndoda ayesephelile ayi kwaba ukuphela kanjalo ngoba yazi ikhanda lami kwaba ngazathi kunenyosi eyindiza la ekhanda lami azithi vu kathi madoda hey mina angivamanga ukubona umuntu uma esehambile ngesaba kodwa ukhansela kwazile ukumbona ngaze ngathi umkakhe bakamvala amehlo wamvala umkakhe amehlo samboza ngeshithi hayi saphuma ke sabuzana ukuthi makunjena kwenziwa njani ngambuza kumama kwakhe mama mase kunjena kwenziwa njani hayi athi mama hayi namangazi uyabona ifamily kaKhansela siphila naye nje abesingayazi hayi besingayazi ifamily kaKhansela thina bengazi ngisho yedwa nje mina umuntu uyabona ukushona kababa kaKhansela nomfowabo yilesikhathi sisebenza naye ngezimpi lezo zasemakhaya ngoba khona isikhathi naye uKhansela ebengasezi la eRezal room la practicela khona ePriority ku Sherwell Street ebengasezi ebethi noma eqhamukile umbona ukuthi uqhamuka ngama chance umbona futhi ukuthi uthukizanya umbona nje ukuthi lo muntu ayekho right ngani ngoba kaliwa lekhaya base bemshayile ubaba wakhe bamshaya nobhuti wakhe nokulimala kwakhe uKhansela khona ingozi ayithola yemoto ingathi wayekhona ngale ngakubo iCressida leyo yakhe uma seyixoxa indaba ingathi weza kunemoto ephambi kwakhe okusho ukuthi le moto lephambi kwakhe yamflikela uyabona yamflikela le moto not useye ukuthi le moto mayeseyichaza uBradlem yayingamflikelela ukuthi kunobungozi uyabona uma udriver umunye udriver eza sometimes umnika ichance umflikele ukuthi hayi ngena okanye dlula uyabona ngathi uKhansela wathuswa yiloma ukuflikwa kwemoto lemflikela ucabanga ukuthi yibo labantu selwa nabo bayangifuna wa lose control eshesa yaphela imoto ke iCressida yakhe le walimala naye kodwa akuzange kube ngaka zange kwaba nje ingozi makhasi hayi ngoba uphosa ubalaneni kodwa nje uthi wayegijima lo muntu lona mayemflikele ecabanga ukuthi uyamvala uyamisa kanti manje uKhansela ecabanga ukuthi awusekunjalo vele sebengitholile yabo capsize ake imoto ke yalimala yaphela imoto walimala kodwa hayi kangako kwaphela kanjalo hayi wabuye wezegoli impilo yaqhubeka ngenhlanhla ke njengomuntu obethengisa wathola enye imoto imoto ayithola wathenga imoto yemanager yakho neAMI
iMercedes leyo Mercedes sekhona namanje ihamba mina namanje wayinika mina leyo Mercedes ikhona ihamba mina namanje so wahamba ngaleyo Mercedes ke waphila nje kwaba right nje wayithenga nje futhi imoto after leyo Mercedes leyo wathenga enye Mercedes emhlophe C-class uhamba ngayo nje kwaba mnandi imali yangena uyathengisa ngalezo khani usaphilile futhi kathengisa kodwa ifamily aniyazi manje hayi family yazi family yakhe shothi nje lawo esekhaya ngiqala kuba bona waphinda ke futhi esezohamba ke emhlabeni wathengisa iclass namasha ama C-class hawo umshole wayidriver mangaphosisa ayidlulanga 2 months driver 2 to 3 months ayibizanga ifile driver lo moto yakhe uhambeke enaleyo moto leyo washo ukuthi njobe ehamba emhlabeni ukhansela ilesikhathi nami ngakusasa kwakhona kufanele ngibuyele ekhaya nabantwana sesihambela into zo Christmas ke sengithethe abantwana sonke siyahamba ngaba umuntu ke mina ke ozozwa ngegengeke la eGoli ukuthi kwenzekani uthini umama wakwakho kuba thina besazi unkosikazi wakhe lo behlala naye eBetrams ngabonga ngakuphi yena mama wasemakhaya nakazi ndawo napho kodwa umuntu wasemakhaya besathi thina ukuthi naku sazuni kunanga unkosikazi wakhe nengane zakhe zo3 ukhansela la eBetrams nakhona la eBetrams ukhansela bengahlali umkakhe naye full time umkakhe benendawo yakhe mawuyale koBerry yaphezulu benendawo yakhe umkakhe beza nje ngapha kwakhansela buya